Ngikubingelele embukeli waNKZN TV ubukela izindaba usifundelwa uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Umengameli uvele kwikhomishana iANC imashele emaphoyiseni eyamakhosi nethemba ngesihlava. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uvele ngaphambi kwekhomishana ephenya ngesibhelu zomtapo wangoNtulikazi ngonyaka ofile esingethwe ikhomishana yamalungelo abantu ephenya ngesibhelu nokutatshwa kwempahla kwaZulu-Natal naseGauteng ngoNtulikazi nyakenye. uRamaphosa utshele le khomishana ukuthi uzoqinisekisa ukuthi abathintekayo kulezi ibhelu babhekana nengalo yomthetho. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi akumphathanga kahle ukubona amaphoyisa ephuca abantu ukudla emzini yabo ngemuva komtapo. Kanti uthe bathatha izinqumo ezinzulu ukuqinisekisa ukuthi izigameko esifuze lesi zokutapa aziphindi zenzeke nokuthi izigilamkhuba ziyaboshwa. Taking decisive steps to ensure that such events do not happen again and that those who were behind them are brought to justice. Chairperson, what is also hard for us to come to terms with is how those behind the unrest cynically took advantage of society's most vulnerable to further their aims. uRamaphosa uthe laba abawumsusa wezibhelu zomtapo basebenzisa abantu abahlwempu ukufeza izinhloso zabo. uRamaphosa uthathe usuku lonke namhlanje ephenywa ngemibuzo kule khomishani. Using the pretext of political grievance, those behind these acts have sought to provoke a popular insurrection. They have sought to exploit the social and economic conditions under which many South Africans live, conditions of poverty, unemployment, and inequality. Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Amalunga kaKhongolose ngaphansi kwesifunda iMusadladla amashela kwisiteshi samaphoyisa esikhaleni enyakatho nokaMthaniya beyokuthula uhlo lwezikhalo zabo ngenxa yokwanda kwesigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nokwanda ubugebengu kule ndawo. Le mashi biholo usihlalo wesifunda iMusadladla uMduduzi Mhlongo kanti uthi bahambise lo luhlu lwezikhalazo ngenxa usebekhathele ukuzwa ngesigameko zokubulawa kwabantwana nabantu besifazane kanye nokudlwengula kwabo. Usihlalo wesifundi iMusadladla kuKhongolose uthi basungula umkhankaso wokuba ngamavolontiya ala nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane njengoba lesi sihlava sibonakala sikhula mihla namalanga. Uthi uKhongolose basimisele ukulwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nokulwa nobugebengu okubonakala isibalo sakho sikhula ngesivinini. Zwakalisa nje ilaka lethu kakhulukazi ngokwanda kodlame endaweni yasesikhaleni nasemphakathini nasendaweni nje yonke yaseKingcetshwayo namaphethelo. Kodwa ke singazile nje ngokulwa kodwa sizoyinikezela njengamalunga kaKhongolose ukuthi sibe amavolontiya emphakathini esiyakhele ukuthi sibambisane namaphoyisa ekulweni nodlame. Lapha ekakhulukazi endaweni yakithi kuningi ukubulawa kwabantu ngezikhali ekakhulukazi ibhamu. Sikhuluma nje namhlanje kukhona futhi omunye osishiyile odujuliwe ngapha endaweni yaseMpembeni. Sizothi obugebengu beibhamu buyinkinga abantu bakithi bayashona kufanele ukuthi sibambisane namaphoyisa sibasho abantu abanezibhamu emakhaya ezingekho emthethweni. Ube sethinta udaba lokuqanjwa kabusha kwegama leKingcetshwayo House njengoba sekusabalala izindaba zokuthi lizoshintshwa libizwe ngokuthi Mangosuthu Buthelezi House. Kanti uthi bona uKhongolose abahambisana nalokho ngoba leli gama lalikhethwe umphakathi. Ube seveza ukuthi unethemba lokuthi uNdunankulu kaZulu uzoyifakela amehlo le ndaba. Hayi nje ukuthi konakele ekutheni nokwepolitiki. Konakele ngoba kuphambana nentando yabantu. Konakele ngoba kuthunaza isilo uCetshwayo, kuthunaza indlunkulu. Ngoba uma kuzokwenza njani ukuthi igama likaMasipala inkosi uCetshwayo kodwa igama lebhilidi likaMasipala okuyi trading name lihlukile.
akaze ngenzeka into enjengaleyo. So lana siyabona ukuthi isimo lesi nalo iqembu lenkatha eyifake kusona engikholwayo ukuthi bingasicabanganga kahle. Thina siyafisa ukuyinxenxa ukuthi akonakele ayixolise endlunkulu ihoxe kulesi sinqumo esithathile ngoba lento yenza ukuthi isixove thina siyamaZulu. Akuna thina njengokhongolose hayi ngoba nakho sinenxa nomntwana waphinda ngena. Kodwa sibone ngathi basebenzisa igama lakhe ngendlela naye njengondunankulu wesizwe samaZulu angeke azayithanda. Thina sinesiqiniseko sokuthi umntwana njengomuntu ohloniphayo endlunkulu akazuvumelana nalesi sinqumo. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuzamando sicele esikhaleni. Inhlangano emele abaholi bomdabu kulesifundazwe iControlesa ithi nethemba lokuthi sizoqhamuka amaduzane isisombululo sokuqeda isihlava sokubulawa kwamakhosi nokuthi avikelwe njengoba kunezingxoxo eziqhubekayo ezifaka phakathi ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke ubheka icele kanye nongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma bebambisene nobuholi bukazwelonke balenhlangano. Lokhu kuvele njengoba lenhlangano ibibamba ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha eqala izolo Olundi. Nakuba ukuhlala kokhetho kobuholi beControlesa obusha kwenzeke ngesikhathi kuhlasele isihlava sokubulawa kwamakhosi kulesi sifundazwe, lenhlangano ithi kuningi sikwenzile ukulwela impilo engcono kubuholi bomdabu. Siyazigqaja nje ngokuthi saba ingxenye enkulu exoxiseni nohulumeni ukuthi abonelele induna zakithi esifundazweni saKwaZulu Natal. Lezo inhlelo uhulumeni wesifundazwe wakwazi ukuthi ayiqale kanye nathi siwubuholi bukaControlesa kuze kufinyelele ekuthenini induna ziyakwazi ukuthi zithole ibonelelo zazo emveni kokuthi umongameli uNxamalala ayisayina iproclamation ngo2014. Inkosi uMaphumulo uthi bakhathazekile ngokungathuthukiswa kwezinkantolo zamakhosi osekwenze kwaphazamisa nokusebenza kwazo. Cisheke abaningi banalo ulwazi lokuthi abasilekelelayo njengomabhalane kunezikhalazo ezikhona ezizeza holela ekuthenini babeke phansi amapeni namabhuku bangakwazi ukuthi baqhubeke nemisebenzi yokuxhumana kwezinto zesizwe kanye nomnyango. Ephawula ngokubulawa kwamakhosi kulesi sifundazwe uthi bathatha isinqumo sokuthi lolu daba ludingidwe ezingeni lobuholi bukazwelonke. Esigabeni sabo abaholi beControlesa kwiNational bexoxisana nongqongqoshe wezamaphoyisa kanye nowezokubusa ngokubambisana nezobuholi bomdabu. Njengamanje ke lezo ingxoxo siyathemba ukuthi ziyaqhubeka ekuthenini bangenelela kanjani kulesimo esisikhungethe esibe sifundazweni sakithi. Kule nkonfa usihlalo kube inkosi uThulasizwe ovela kwisifunda iLembe bese kuthi inkosi uMaphumulo yabuya njengonobhala kanti inkosi MS Makhanya yaba umphathizimali. Ngodaboho Sibisi eThekwini. Kuqame umlando onzula nawo loyo qokelwe kwesokuba ukhomishana wamaphoyisa kuleli uGeneral Fani Masimula kwazisa unamava kulomkhakha. uMasimula ukulindele ukuba asebenzisa ubuchule bakhe anabo ubuyisa isithunzi sabakwasidlodlo kwazise likhulu iqhaza libambile ngesikhathi kunezimpi ngeminyaka yo1994 esifundazweni kwaZulu Natal. uMasimula uqokwa nje kuzokhumuleka ukuthi lo bengukhomishana wamaphoyisa phambilini uGeneral Khehla Sithole ebeke phansi isitambo ngemuva ukuyelela umengameli wezwe wakuleli ngasekuqaleni kwenyanga. Kulindeleke ukuba asebenzise amava akhe loyo oqokelwe ukuba ukhomishana wamaphoyisa kuleli uGeneral Fani Masimula. Ekhuluma okokuqala nabezindaba namuhla ntambama uMasimula uthi ke nakuba ethatha lesi sikhundla esikhatsini lapho abantu bengasayethembi ingalo yomthetho uzosebenza ngokuyikhandla ukuguqula sona ke lesimo. I indeed assume this ultimate top position and leadership role during a challenging time where public trust and confidence in the police has gone low. Therefore,
The immediate demand for my priority this afternoon is to build and strengthen the community police relations and subsequently change the prevailing negative public perception, as well as the need to work on both the morale and the integrity of our members who ultimately have a constitutional duty to serve and to protect our communities. We know what the community needs. The most basic and generic thing is that when they call, there must be somebody that answers the call. And thereafter, there must be somebody that responds to the call. Ukuqoka kaMasemola kuza ngemuva kokuba loyo bengukhomishana wamaphoyisa kusukela ngonyaka u-2017 uGeneral Khehla Sithole ebeke izintambo osukwini lwayizolo kulandela-ke ukuyalelwa umengameli wakuleli nobe-ke esememezela uMasemola njengozothatha lesi sikhundla. Phakathi kweyinhlelo anazo ukuthi-ke athole isisombululo ngokubulawa kwamaphoyisa nokuyinto-ke ebahlalise libhojuzi. Issues related to the safety of our police, especially the killing and attack of our police. We need our communities to work with us and assist us in identifying the perpetrators of these crimes which seeks to undermine the authority of the state. The backlog on DNA, which has been to an extent reduced at this stage, I will focus on that specific DNA backlog, and of course the central firearm registry, which we know there is some problems around the system and licensing of firearms. The matter of gender-based violence and femicide, to ensure that our police at police stations are geared up to assist the call when our vulnerable groups arrive at the police station. Next on the line will be the filling of vacancies in the environment, such as crime intelligence and the DPCI, which also is a priority for me. Top on the agenda will also be the advancement and refresher training of members, which will empower them in terms of their own safety. uMasemola akalona ivukana kulomkhakha kwaziseke ubevele eliyisekela likakhomishana kanti unamava kwaziseke wabamba iqhaza elikhulu ekuletheni-ke ukuthula ngesikhathi sodlame olwalihlasela isifundazwe KwaZulu-Natal ngeminyaka yo-1994 kanti-ke akagcinanga lapho kwazise likhulu iqhaza abelidlala uma-ke kunezingqungquthela ezinkulukazi kuleli. Ukuqoka kwakhe kwamukelwe nangamaqembu ezepolitiki kanjalo-ke nongqongqoshe wamaphoyisa kuleli. This commission is no stranger to the SAPS, having joined the organization as a young recruit early in the years before 90s. General Masemola has over the years climbed up the ranks and has been a part of important milestone both of the police service and of the country. For ours now is to work and see to it that we support the present commissioner together with the team from the ministry. We are really committing our support going forward. Izindaba enziwa KZN-TV kube kuntombi khona mvubu ngisithi qini. Mbukile ake siye esitolo siyabuya neindaba. Siphinde sibomkele embukelweni KZN-TV usabukele indaba usifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Umengameli uvele kwikhomishana iANC imashele emaphoyiseni eyamakhosi nethemba ngesihlava. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi baphezulu kwezinhlelo zokulungisa izinkinga ezibhekene nabasebenzi basezinkantolo zamakhosi njengoba abanye sebegcina beshiya phansi ukusebenza bekhala ngamaholo kanye nezinsiza kusebenza. uHlomuka usho lokhu kade kunomhlangano wesigungu sabaholi wokudingida ngenqubekela phambili yokusebenza kwamakhosi obubanjelwe eMayivili eThekwini.
Emva kwezikhalazo ezithinta ubuholi bomdabu mayelana nokuthi zihlinzeke ngezinto ezisuke ezithinta ezobuchwepheshe njengoba imihlangano eminingi isiyenziwa ngezinto ezobuchwepheshe emva kokusabalala kwegciwane iCovid-19. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu namhlanje kade wenza uhlelo lokuthi uhlinzeke ubuholi bomdabu ngezinto sizokwazi ukuyisebenzisa ukuze ukwazi ukuthumela izinto ngokusheshsha kanjalo nokuthi ukwazi ukubambeka imihlangano le esuke ibanje ngobuchwepheshe ukuzwa kabanzi ngokade kuqhubakala nezinto ezilandelekile kade kuze kufika usuku namhlanje sinaye la ungqongqoshe wayo lomnyango umnomzane uSipho Hlomuka. MEC siyakubingelela siphinde sikwamukele osukini lwanamhlanje. Sibingelele ntombi. Namhlanje sibona lenza uhlelo oluhle kakhulu la khona benikade nihlinzeka ubuholi bomdabu mayelana nezinto esizokwazi ukuyisebenzisa mangabe kubanjwa imihlangano nokuthumela izinto ngokusheshsha okuhlelo lolu lwama tablets. Kunjalo umsebenzi wethu njengohulumeni waZulu Natal njengokhokho ukuthi sisebenzisane kakhulu namakhosi asendlunkulu izinto eziningi esisupporta ngawo amakhosi ziningi kakhulu namhlanje besenza isiqiniseko sokuthi njengoba safunda ngenxa ye-COVID-19 ukuthi kuyasebenziseka siyakwazi ukusebenza noma usemakhaya and ukusebenza wona ama-computer because kwi-4th Industrial Revolution sibona ukuthi kubalulekile namakhosi wonke kwaZulu Natal siwathengele ama-tablet azokwazi ukuthi asebenze noma esemakhaya sikwazi ukuxhumana nawo noma singekho lana eduzane nakuthi umsebenzi wethu ukuthi siba-capacitate ngayo yonke indlela and part of uba-capacitate ukona ukuthi sibafundise nokuthi i-computer ivulwa kanjani kungenwa kanjani kwi-internet uxhumana kanjani nomuntu okhe seduzane kwakho. Qongqoshe khona okunye ebengifisa sikubheke okuthinta wona izinkantolo lezi zamakhosi njengoba kuyimanje ezinye zazo kayinazo abasebenzi bakhala ngeindaba zamaholo bakhala nangeindaba abasebenzela kuzona ezinye zazo ezithinta nazo izinsiza kusebenza mhlawumbe njengomnyango ingabe ikhona yini inhlelo enazo zokubhekelela zona izinkantolo zamakhosi ukuthi nazo kube ukuthi abasebenzi basebenzele endaweni egculisayo. Kunjalo siqalile iprogram kwi-last financial year sirenovate izinkantolo zamakhosi semaningi izinkantolo esesizirenovatile kodwa sigcinanga lapho wonke izinkantolo zamakhosi sithengele ama-furniture amasha sha and lokho kukhombisa kona ukuthi sifisa ukuthi abasebenzi ezinkantolo zamakhosi basebenze nge-furniture esesimeni esikahle kungaze kube khona injury on duty. Sizoqhubeka futhi nala singakalungisi khona izinkantolo zenkosi ukuthi kule financial year kunemali esibeke eceleni ukuthi ilungise izinkantolo zamakhosi. Kubonakala konda isibalo sobulwa kwamakhosi kulesi sifundazwe MEC njengomnyango ingabe kumkanjani noma senikhulume nagcinaphi ukuze kunqandeke lesi sihlava nokutholakala komnyombo ukuthi ingabe yini le ebangwayo. Sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo kwama-family amakhosi la kukhothame khona amakhosi sisho ukuthi njenge-department siphatheke kabuhlungu kakhulu nathi silimele ngoba ukuhamba kwelunga lilodwa lomndeni kuthina njenge-department kuyinto enkulu kakhulu sizosebenzisana kakhulu namaphoyisa senze isiqiniseko ukuthi izigilamkhuba izigebengu ziyabanjwa ziboshwe ziboyele ejele noma sazi ukuthi umphefumulo angeke sikwazi ukubuyisa kodwa siyafisa ukuthi izizwe or abantu bakithi ekuhlaleni kwaZulu Natal sisebenzisane nabo sikwazi ukuthi sizivimbe izigebengu sivimbe ngisho imphefumulo ngaphambi ukuthi kube khona umphefumulo ophumayo kodwa ngoba sekwenzeke lokhu siyafisa ukuthi umphakathi wonke ukwazi ukuthi onomkhondo anikeze amaphoyisa ukuze ziboshwe izigilamkhuba. Qongqoshe siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu. Yena-ke ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe umnomzane uSipho Hlomuka njengoba-ke sibona kusona lesi sifundazwe nayizolo kuyavela ukuthi kusihlwa kube khona isigameko sokudutshulwa kwenye yamakhosi ngala eHerigwala njengoba nembiko eyakamumva ekuyivela ukuthi ukuswa ngonyaka wango-2012 isibalo sokudutshulwa kubulawa amakhosi sinyukela sesisadlulela emakhosini
50. Ungqongqosho ke into ayivezayo iyona leyo ukuthi banxusa ukuthi amaphoyisa kube ukuthi nawo ayangenelela ayasebenza ukuze kuboshwe abenzi bokubi. Kude bokhosibisi eMayville eThekwini. Kwethulwe ngokusemthethweni umkhandlu wabantwana abaneminyaka esuka kwi-11 kuya kwi-19 kumasipala uMfolozi nokuyinto engeyokuqala ngqa ukuthi yenzeke kuleli. Lo mkhandlu uzobhekelela ukuthi kakhulu izidingo zabantwana ulwela amalungelo abantwana abangaphansi kwalo masipala kanti oqokwe njengemeya kulo mkhandlu wabantwana uNoxolo Mthiyane oneminyaka eyi-17 uthi njengoba seqokwe njengemeya uzosebenza ngokusikhandla ukubhekelela inhlalonhle yabantwana kakhulukazi abahlukunyezwayo bafele ngaphakathi ngoba bengekho lapho bengabika khona. Kuqophe kumlando kuleli ngesikhathi kwethula umkhandlu wabantwana ozobhekelela amalungelo abantwana kanye nezinselela ababhekana nazo. Oqokwe njengemeya kulomkhandlu uthi uzimisela ukusebenza kanzima elwela amalungelo abantwana njengoba abaningi behlukunyezwa bese befela ngaphakathi ngoba kungekho lapho bengabika khona. Lokhu kusho ukuthi izwi lale youth yase Umfolozi ekhalazayo nalabo abahlukumezekile selizokwazi ukuthi lizwakale. Ezingiyi junior mayor imina with my exco esimele ukuthi sikwazi ukuthi pronounce out, voice out izwi lalabantwana abangaphandle abangakwazi ukuthi bayikhulumele bona. Abantwana abaningi bahlukumezeka emakhaya in their communities and also from their families. So as junior Council yase Umfolozi, that is what we are here to fight for. Oqhamuka kumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi futhi obhekelela inhlalonhle yabantwana uthi bazonikeza baqokwe njengomkhandlu wabantwana uqeqesho ukuze bakwazi ukulindeleke bakwenze kanti futhi bathekele nolwazi ngokubaluleka kwamalungelo abantwana. It's a junior council workshop where we will be workshopping our junior council and the constitution of our republic at section 23 as well as the Children's Act. So we will be workshopping all our junior council members into what is it that the municipalities are responsible for pertaining to promoting, protecting and responding to the rights of children. Imeya lo masipala uXolani Bhengu uthi le nqophamlando isho likhulu kuyena njengoba bewumasipala ofuna ukusiza zonke izinhlaka ukuze kusizakale wonke umuntu. Kanti uthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi lo mkhandlu wabantwana uyasebenza njengoba bebeke eceleni imali yokuthi lo mkhandlu wabantwana uqhubeke nokusebenza. So masipala waseMfolozi siyaqinisekisa ukuthi sifisa ukuba umasipala othinta yonke imikhakha. Ingakho nje sinama forums esisazowavuselela namanje athinta abantu abaphila ukukhubazeka ama-widow ama-senior citizens njalo njalo. So ke sibonile ukuthi ke kunale ngxenye le yabantwana ebekade ingekho. So njengoba ke sekuqopheke umlando ukuthi sibe umasipala oqala ukuthi sibhekelele lokhu kusho ukukhulu ngoba kusho ukuthi abantwana bazaba neplatform la bazoxoxa khona indaba zabo bese siyithola thina sesibona ukuthi kuphi la singangenelela khona ekuthini sibasiza abantwana. Ngiqinisekisile ukuthi njengomasipala waseMfolozi sibeka imali engango 100,000 ebhekelene nje kuphela na isabelo sibhekelene nabo abantwana laba. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuza Mando Sicele ekwambonambi. Umeya womkhandlu iRenkonyeni uSikhumbuzo Mqadi uthi kubalekile ukuthi amadoda ahlangane wodwa abhekane ngqo nezinkinga ezibakhungethile ukwanda kobugebengu nokubulawa kwabantu besifazane kwenziwa abantu besilisa. Lokho kuyizinkombo zokuthi kumele kwakhiwe isakhiwo esobhekana nokwakha umuntu wesilisa kuba kwazi ukubhekana nenselelo yokwakha ikhaya kanti kusho lokhu ekhuluma nabantu besilisa egama lakho ogwino luseningizimu ngenkathi kwethulwa inkundla yamadoda. Kwethulwe isigungu esizodingida inkinga ezibhekene nabantu besilisa egama lakhe ngenhloso yokuzoxazulula inkinga emphakathini. Usikhumbuzo Mqadi ongumeya womkhandlu iRenkonyeni uthi kubalekile ekwakheni indoda ukuze kunciphe izigameko esisuka egameni lomuntu wesilisa. Nokuthi njengoba amathuba emisebenzi ephansi siyavumelana samadoda ukuthi amadoda kufanele kube yona supportayo emakhaya kodwa awakwazi ukwenza lokho. Agcina eseresortela
kwezinye izindlela ngesinye isikhathi ezinodlame ngoba kune pressure ekhona. Sizama ukusho ukuthi leyo pressure khona la ungayixoxa khona uxoxele omunye nazo zonke ezinye izinto ezenzakala empilweni ungaxoxela umfundisi, uxoxela psychologist, uye clinic noma uye kudokotela ukuze bakusize ungagcina usubulala isizathu singekho. Usibongiseni Dlamini obeyisikhulumi kule nhlanganyela uthi sakhiwo somuntu wesilisa kumele akwazi ukuzihola yena kuqale ukuze konke okunye kukapakele emphakathini. Indoda ulolo hlobo lomuntu olwakhiwe lwakhela ukuthi libe umholi emphakathini, libe umholi ekhaya. Kodwa kokuqala ufuna kube umuntu omholi okwazi ukuzihola yena qobo. So uma indoda ikwazi ukuzihola yona ikwazi ukuba izazi izinto ezimbi nezinhle ukwazi ukuhlukanisa, inethuba lokuthi ukwazi ukwakha umndeni wayo onesidima ohloniphekile kukapakela kwi-society ngokunjalo. Uma yakhiwe lama individuals amadoda azaziyo ukuthi kukhona into eyihlazo, khona into embi kufuneka iphile ngendlela eqondile ejabulisa uNkulunkulu nejabulisa isizwe, indoda ke le. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNkosikhona Shezi egama lakhe. Mbukele ke siye esitolo siyabuya neindaba. Mbukele ke sibheke engosini ezomnotho. Irandi lu 14 rand 63 cent maqhathaniswa nedola semelika, libu 19 rand 18 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16 rand 17 cent maqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza 1933 US dollars 67 cent i-ounce, kuthi olungahluziwe bu 104 US dollars 71 cent umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini yezemidlalo. Kulindeleke indumezulu esibhakela kumqhudelwano iJ4 Joy Boxing Tournament ezoba ngempela sonto ezayo mhla zisishiyagalombili kuMbasa kwalonyaka ezobanjelwa eMpumalanga. Kulo mqhudelwano wesibhakela kulindeleke kuba umshayisibhakela wakulesifundazwe KwaZulu-Natal uInnocent Mantengu abange ibhande lomhlaba leWBF Intercontinental Junior Featherweight noThabo Bonokwane ophethe leli bhande. Intaka izobibekelwa amazolo kumqhudelwano wesibhakele ozobuhlelwe iJ4 Joy ozoba sesifundazweni eMpumalanga ngeviki elizayo. Umququzeli walemidlalo uJacob Mnisi uchaza ngokubaluleka kokuvuswa kwesibhakela. Because actually I was a former boxer and I know the struggle of boxers actually, especially in South Africa, not getting opportunities and all those things. And currently, over the past 10 years, boxers of South Africa were not getting fair opportunities, were not actually making ends meet, were training. Some of them, they even give up and went to Nyaupe. Some of them, they went to, drug use and all those things. Kanjalo nalo wengumshayisibhakela oqavile esifundazweni KwaZulu-Natal uzokwenza ukuncoma kakhulu umqhudelwano njoba kuzoba nezimpi ezithinta amabhokisi kulesifundazwe. Okuhlanganisa nempi kaInnocent Mantengu azolokuya noThato Bonokwane bebanga ibhande lomhlaba. Ngifake ichallenge manje koNgobeni, ngifake kunaMpulibisi challenge ukuthi abahambe boqoqa abafana nibabona nje nithi abekho eMpumalanga nginqwaba amabhoksi eMpumalanga, ama-fight bengekho abekho abaxhasi, abelungisebenze bagijima bawuxhasa ama-wrestling ngenxa ukuthi ayinakiwe iboxing. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele singakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV. Izindaba sipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.